umese sacela nje uzosifundela ngokuka Luka 1 asifundele nje uverse 25 kuphela egameni lika Jesu bese siyaqhubeka egameni lika Jesu. Incwadi ngokuka Luka 1 uverse 25 ukufundeka kanje. Yenze njalo inkosi kimi emhleni eyangibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Haleluya. Haleluya. Siyafunda la ekseni abazalwane izwi lenkosi egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Kukhulunywa la indaba ka Elizabeth ezothola khona uJohane. uElizabeth wayenza kahle phambi kwaNkulunkulu. Naye wayekhuleka ezila ukudla kodwa into yakhe nokuthi yena uyinyumba. Kodwa sizoqhubeka abazalwane. Wena wehlanganyela bakhishe kusho mhlawumbe lokhipho kweshuma kufunde izwi efunde naye izwi egameni kaJesu ewenza kahle wonke amasiko okukholwa. Haleluya. Inkinga yakhe nje wayenyumba. Amen. Haleluya. Wayenesidingo naye emdinga umntwana. Amen. Ezwile futhi lento ethi yena uyinyumba egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Kodwa enalento yokuthi amkholwe uNkulunkulu. Haleluya. Sithola ukuthi ngelinye ilanga kwafika ingelosi ifika kumkhwenyana wakhe yamfika umtshela ukuthi khona okuzokwenzeka kuye uElizabeth egameni kaJesu waseNazaretha uza kukhulelwa. Haleluya. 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 Izingizwa ngokushiyo bazalwane lethu. Nasemlala kambana bese kuyaxatshana. Isimo besithi uyinyumba kodwa manje ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akukho ongezekile egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ubonakala uElizabeth esekhulelwa kodwa isimo kade sithi uyinyumba. Kodwa uNkulunkulu wasayesenzela ukuthi abantu uma bebona ukuthi akukho okungenzeki uNkulunkulu. Wathi usemdala futhi seyiminingi iminyaka kanayo kodwa ngizokwenza ukuthi abantu bangazi ukuthi ngubani. Haleluya. Wahamba uElizabeth mhlambe wayeya ethempelini usekhulelwe manje. Abantu mabembheka bayitshela ukuthi lo mama kanti useyagula yini lento akayifake ngaphakathi kanti akazi ukuthi uJehova kukhona into akaseyenza. uJohane usehleli ngaphakathi egameni likaJesu waseNazaretha abazi ukuthi yena ukhulelwe bani egameni likaJesu. Ehambe beyibuza ukuthi kwenzakalani ngaloya mama kanti yini lento useyagula yini ekhanda ngoba usemdala futhi soze akhulelwa. Uyakwazi ke nawe ukukhuluma kwabantu bethi siyazi ukuthi uyinyumba ayikho into engenzeka kuye egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Uyabonakala uyaphensa uyahamba siyakhula isisu egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Bakhalekile abantu bayayibuza ukuthi kanti kwenzakalani. Kanti
manje egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. uElizabeth ubonakala esegodlile futhi mama lo ufake ingante bayayibuza manje ababoni babona useyahamba manje lo kade kuseswini usekuphethe ngesandla ukhulelwe bani ukhulele uJohani ukhulele umbhabhatisi abantu abazi ukuthi lo mama lo la ngekathi izinto zakhe zimile hayi ukuthi uJehova ubengekho yini ubekhona ikhona into yomlando akade sayikhanda egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ikhule ingane egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Ubonakala ayisekho phela manje sandeni usehamba nayo manje bayadideka abantu ukuthi hayibo kwenzakalani ngalo mama nangu uJohani uyakhula umbhabhatisi egameni likaJesu waseNazaretha. Bathi yini kanti esibonayo kanti sabona umuntu manje thina besithi ayikho into enzekala kuleyo mama kanti khona yini into ekhona kanti abazi ukuthi uhamba nomuntu wesizwe uhamba nombhabhatisi uhamba nomuntu ekuzokhulunywa ngaye ngiseBhayibhelini egameni likaJesu waseNazaretha. Shala ngasithi hlala yeso. Haleluya. Haleluya. Nohana kwabanjalo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Nohana welokhu ehamba ethempelini yokuhamba ethempelini yenzekile ukuthi bembalela iminyaka bembalela bethi waguga umama ethandaza zase zavaleka izinto zomama kanti kwenzakalani egameni kaJesu uthe sebonakala naye wabonakala esesithwese ithwele naye egameni likaJesu. Haleluya. Wakhulela wase wazala wathola uSamuel wayesehamba naye ethempelini egameni likaJesu waseNazaretha. Indodana yakhe ekhulunywa ngayo eBhayibhelini egameni likaJesu siyawezwa akaphenini akuthiwa ekhona kodwa asiwazi amagama abo kodwa esiyaziyo ile uSamuel ekwenzeka kuye umlando egameni likaJesu waseNazaretha. Ngizosho ngithi kunoSamuel kunoJohannes bakhulelwe egameni likaJesu waseNazaretha uzongathi akubonakali kanti kukhona okuzayo egameni likaJesu. Haleluya. No Isaka watholakala kunzima. uIsaka lapha baba wakhe kuAbraham uma wakhe kuSara kwathiwa lo mama vele semdala naye ayikho into esingenzeka egameni likaJesu waseNazaretha. Siyamuzwa kuthiwa wathola indodana ekwakuthiwa uIsaka wabonakala naye ehamba nayo indodana yakhe egameni likaJesu esizwa nje nayo indodana yomlando kuxoxwa ngayo eBhayibhelini egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Uma labo mama uzofunda kahle ngabo uyezwa ukuthi ngalezi ingane zabo banomlando kunento abayishoyo. Haleluya. uElizabeth uzwakala uthi yenze njalo inkosi yasusa ihlazo lami phambi kwabantu. Haleluya. Usho kanjalo ukhomba le ndodana ukuthi yenze njalo. Abantu bebengayibona ukuthi indodana izoba khona kodwa uNkulunkulu beyibona ukuthi kunendodana ezosalo egameni likaJesu. Bayakwazi abantu uqeda ngathi abamazi uJehova esimkhonzayo ukuthi kunento ayizalayo kunento ayakhayo egameni likaJesu waseNazaretha. Wayengeke uElizabeth afane nabanye omama ngoba wekhulele into vele engafani nabanye egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ungabona ngathi kumile into yakho ayifani yabanye. Ikhona abazalwane into yakho ayifani neyabanye. Haleluya. Kuyafika khona uyitshele khona ukuthi hayi noNkulunkulu ngathi uthule. Kunendodana ezozalwa. Ndikhona bafethu kunendodana ekhandwayo. Ukuze indodana le ekhandwayo kuwena kumele wena ukuhuzuke kumele wena bambuze uNkulunkulu
izinto zenzeke nje zenzeke kahle kube ngathi okwakho kuthule kanti la uNkulunkulu ezovela khona uzovela vese isimanga base bayibuze bathi kanti ubani lona obengathola umuntu obizwa ngombhabhathi sina nathi sikhona uNkulunkulu usibekele into eyahlukile. Haleluya. Usibekele into engafani neyabanye musu ufuna ukuyifanisa. Nikhona abazalwane ake uyibuze ukuthi baba iyini kwesinye isikhathi ngeke akuphendule mhlawumbe niphendulane umuzwe uzophendula ngokuthi uvele uyibone ukuthi okay nansi ke lento engangikhulela kunemphumela yalento oyikhulelweyo. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa uhambo lakho luhambe luyajika lihambe libuhlungu luhambe lifane nolabanye kodwa uNkulunkulu esezulwini ikhona into ayikhandayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Ikhona into ezobangaza abantu bethi thina uNkulunkulu simbone ngamehlo. Haleluya. Simbone kuleya sisi simbone kuleya mama. Ngizothi mina emini ake umvumele akhuleliswe into omlando egameni lika Jesu. Ehamba njalo uma uzwa laba bantu ekukhulunywa ngabo la kuthiwa babenza kahle phambi kaNkulunkulu babethembekile phambi kaNkulunkulu ngesingabo mhlambe babethi mase bethandaza beyibuze bethi engani uNkulunkulu nje ngiyathandaza engani uNkulunkulu ngiyanikela engani uNkulunkulu ngiyakhipha kweshumi engani uNkulunkulu kwesisikhathi mangenakho ngiyanikela ngoqobo lami pho why izinto zami zimile sazingamile. uNkulunkulu wesakhanda into yomlando. Amen. Haleluya. Wesakhanda into okuzothi abantu bethayi asiboni kahle noma siyaphupha kuyikho noma kusikhona into ezobadida abantu ngoba thina vele sikhonza umadida. Asikwazi ukuthi izinto zethu zithi ngathi singafana nabo. Izinto zethu zahlukile egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ngale uSara mdala noAbraham mdala into ithi akukho ongenzeka kodwa ngenxa yezwi kaNkulunkulu ngoba izwi aliqamba amanga malithi akukho ongenzeki uNkulunkulu kwenzeka wathola umntwana wathola uIsaka. Haleluya. Esemdala egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ngoba uma kunamaculo esiwahlabelela uma sisesimini. Haleluya. uElizabeth kungakenzeki mhlambe wayeshe ethi wena Nkosi uyazi akwenzeki abo ehlabelela lelo hlabelelo ukuthi Inkosi ake ungiduduze wena Nkosi uyazi ukuthi kwenzakalani egameni lika Jesu waseNazaretha. Uzwakala mase kwenzekile sekushintsha ingoma ithi ngenzelwe isimanga ngiyayibonga Inkosi. Angithi usethola indodana ngenzelwe isimanga ngiyayibonga Inkosi. Bese yavula ingoma ngenxa yokubuka isimanga sikaNkulunkulu usedumisa uNkulunkulu ukuthi ngenzelwe isimanga ngiyayibonga Inkosi. Nami ke Nkosi sengenzelwe isimanga nje sengithola indodana ngokwesimo le ndodana bekumele ingabibikho kodwa ngenxa yamandla kaNkulunkulu ngenxa yesimanga sikaNkulunkulu
uNkulunkulu senginendodana ngenxa yesimanga sikaNkulunkulu osekhumbule ihlazo lami. Usenze njalo. Kushintsha ingoma egameni likaJesu, sisazoshintsha ingoma. Mhlawumbe sisacula manje sathi umese khona umdala wezinsuku kodwa ingoma isazoshintsha. Iyashintsha ingoma. Haleluya. Angithi ingoma ebakhona ihambisana nesimo esibhekana naso. Uma seshintsha futhi isimo sesicule sesithi akukho uJesu angeke kulungise. Yebo yazi akukho haleluya. Noma ngabe kuthiwa izimo zingathini kodwa yena ohleze emazulwini akukho angeke akulungise. Noma ngabe ngathi uthule manje kodwa ikhona into ezayo, ikhona into esisazokhuluma ngayo. Kholwa, kholwa, kholwa uye, kholwa izwi lakhe. Izwi lakhe lona linamandla, izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe liwuye laphefumulelwa uye. Linamandla okwenza konke, linamandla okuvusa okufileyo uphile. Akukho. Oh haleluya. Ake siphakamiseni isandla sithi akukho. Oh haleluya. Awukho. Ngisho emagcekeni akwakho akukho uJesu angeke akulungise. Egameni likaJesu waseNazaretha nawe usazohlabelela ingoma entsha ethi akukho uJesu angeke akulungise, ethi ngezela isimanga ngenxa yokumbona uNkulunkulu ukuthi weNkulunkulu wase wangikhumbula nami, wase wangezela isimanga. Mina bengingazi uNkulunkulu ukuthi ungihlelela into enhle kanje. Mina bengithi uyaqeda ngami, kanti khona into yakhayo, kanti khona into omlando yakhayo. Awu haleluya. Kholwa, kholwa izwi lakhe, kholwa izwi lakhe. Izwi lakhe liqinisile, izwi lakhe liwaqamba la. Haleluya. Mhlawumbe yona ingqondo ingakutshela konke kodwa nje elakhe izwi alibuyi lambatha egameni likaJesu. Haleluya. Isazoshintsha ingoma, isazoshintsha ingoma. Angithi kwesinye isikhathi isimo sibonakala nangokuhamba kwakho. Haleluya. Hayi akhambi kahle kodwa khona uyinkosi. Lapho usho lokho naphansi egameni likaJesu waseNazaretha, uma esezenzile izinto uthi ngimbonile, ngimbonile uNkulunkulu. Haleluya. Uthi uNkulunkulu izinto azenzile wenze ukuthi ngimazi namhlanje, ngimazi kangcono kunayizolo. Haleluya. Uthi wehlukile. Awu haleluya. Uthi uNkulunkulu wehlukile. Uthi uNkulunkulu ngefaniswa nabanye uNkulunkulu egameni lika
likaJesu waseNazaretha ngizoqinisa umuntu emini ngithi ungabisasuka sekuseduze phambili, ungabisasuka useyeza uJohane egameni likaJesu, ungabisasuka useyeza uIsaka, ungabusasuka egameni likaJesu waseNazaretha. Into engithanda ngalabo mama, uNkulunkulu wahamba nabo wabenzela izinto base behamba ke phela ke sebeyombonga kwi-altar labo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ngizothi emini ake silinde izinto zakwi-altar lethu egameni likaJesu waseNazaretha. Ake singabe sisasuka ke sekwi-altar lethu egameni likaJesu waseNazaretha sithi Baba akukalungi kodwa simile umzuzwana simele wena egameni likaJesu, ukuze kuthi uma ngabe uNkulunkulu esekuletha izinto zakhe sifike sizolibonga sithi Baba siyabonga, sizobonga kwi-altar kaNkulunkulu. Ayikho mamdlovu into ebuhlungu ukuthi umuntu ahambe noNkulunkulu bese kuthi ngoba laba bakama-altar bayakwazi ukubona ukuthi khona into ezayo bese bemtwistela ukuthi akeze kuleli altar labo. Mayifika izinto sheshe ilungu kungenza zisheshe ziyalunga kanti bese vele sezolunga kuyo leli altar leli egameni likaJesu. Ake ngiyacela bazalwane, ake silindeni izinto zakwi-altar lethu sizophakamisa lona egameni likaJesu waseNazaretha. Bese siyabuya sizothula ufakazi sithi yenze njalo inkosi, sithi Baba siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwafika lesikhathi bese sesingazi ukuthi khona kusazokwenzeka, kodwa ngenxa yamandla akho wasewuswenzela igama lakho. Baba sizobonga kuwe, Baba sizophakamisa uNkulunkulu bakho, sizothi yenze njalo inkosi yasusa ihlazo lethu phakathi kwemndeni yethu egameni likaJesu waseNazaretha. Noma ngabe kuthiwe ekhaya kini ababakaboni basazoyibona egameni likaJesu waseNazaretha. Ngalokho esibhekene nakho ake sihlale kikho ukuze nasekhaya sithi masifika sithi yenze njalo inkosi. Kwezakalani yenze njalo inkosi, yasusa ihlazo lami phakathi kwabantu abebethi ngeke kusekulunge lutho, kodwa ngenxa kaNkulunkulu kwalunga, kuzolunga, kukhona okuzayo. Sawusuqinisela, sawusubekezela, ungasasuki, hlala kuye, libala kuye, ungabusasuka. Ngiyacela ikhona inkosi yamakhosi egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Kwake nakimi kwathi ukuthulathuleka ekhaya. Bangicabangela ukuthi bangenzela umhlangano ukuthi ngizoncengwa ukuthi ngincengele ukuthi nami phela ke ngithi ukuyothola ke noma manzana nje, yabona, noma manzana nje ngizophuza enza ukuthi angigeze. Uma ngifika ke lapha bathi hayi wesisi nje sithe ake sihlale nje sonke nje, ngithi hayi ngicela ukuzwa nithini ke bafethu. Bathi bona hayi wesisi manje sinenkinga manje, akekho umuntu owazi ukuthi uzoqala kanjani, kodwa manje sihluphekile sikhathazekile ngawe ukuthi wena umsebenzi awutholi, manje asazi ukuthi sizokwenza njani ngoba uma wena uke wathola okuncane uyakwazi ukuthi kubonakala into oyenzayo ekhaya, manje sesikhathazekile. Bathi mina pho ngicabanga ukwenza njani. Bathi ubhuti wami omdala hayi sisi ngicabanga ukuthi mina kunamanzi engwazi yatholakalayo ekuthiwa ayamsiza umuntu. Ngezizulu lingivakashela ngezwa ngikhuluma amagama athi uNkulunkulu wami khona akazokwenza. Yasilavela izulu langivakashela bathi khona akazokwenza, ngathi yebo bafethu khona uNkulunkulu into akazoyenza. Ngicela sase simdedele ningasamphazamisi egameni likaJesu waseNazaretha. Hayi bathula babuka ngathi mangeke ngathi inkosi
ngethemba wena, mina ngeza kuwe. Angikwazi ukuthi wangithwala kulo mhlangano waphinde wangithola nakulezazimo nalezana bese kuthi ekugcineni ngizophuza amanzi angaveli kuwe. Ngathi baba cha ngeke, kanti khona izinto esaseyilungisa egameni kaJesu waseNazaretha. Ngezwa izinto sezi-right, bathi kanti uyayazi into oyikhonzayo. Thina sasibona ngathi akusalungi. Haleluya. Ukuthi noma ngabe sekuthiweni bambelela. Haleluya. Ngoba kuyenzeka ukuthi ngempela kube khona izinto ezikunyakazisayo egameni kaJesu waseNazaretha kodwa ungasavumi egameni kaJesu waseNazaretha. Ngezwe amazulu engikhumbula ngathi baba ngiyabonga ukuthi unguNkulunkulu. Bayakubona namanje bayambona uNkulunkulu ukuthi uyaphila egameni kaJesu waseNazaretha. Ahlaleni kuye uJesu ngusindisi wami nawe. Aslibaleni kuye phezulu konke egameni kaJesu waseNazaretha. Haleluya. Kuke kuthiwa nje kunomama kunentombazane eyake yamhlalela uNkulunkulu, singabona ukuthi khona into esengenzeka kodwa kwenzeka. Haleluya. Yenze njalo inkosi. Hleni ukuphila kwa yasusa ihlazo, kunehlazo esazosuka. Haleluya. Kunehlazo esazosuka esuse phakathi kwabantu, esuse abantu bebona bengalele bebhekile bebuza umbuzo bethi uyena ngempela lona uzobe kuwena, ngoba azobe sehlile amazulu, azobe seyikhumbula impilo yakho. Amazulu ayezokukhumbula umthandazo wakho, amazulu azoyikhumbula impilo yakho. Hayi azoyikhumbula. Kuthi angisho njalo mama Ndlovu ukuthi amazulu ayikhumbula impilo yomuntu. Haleluya. Amazulu ayikhumbula impilo yomuntu noma ngabe kuthiwa kukhona izinto ezayigqitshwe ebaleni kwathiwa cha ngeke kuze kulunga, kodwa nje uma sekufika amazulu nje wona ayakhipha nje amazulu. Amazulu anamandla okukhuluma izwi noma ngabe kunezwe kukhulunywa ukuthi lakhulunywa ngabe ubani omdala wakhona othi mayikhuluma isiqalekiso, kodwa amazulu umesefikile amazulu ayaphephetha suse konke egameni kaJesu waseNazaretha. Athi lokhu uNkulunkulu emdalela ukuthi abe yikhona uzoba yikhona egameni kaJesu waseNazaretha. Amazulu ayafika ashanele. Awu haleluya. Ayashanela. Haleluya. Namanje amazulu ayashanela empilweni zethu. Namanje amazulu ayashanela empilweni zethu. Namanje amazulu ayashanela. Kukhona into amazulu ayenzayo, unofakazi obusha osazofakazwa ngenxa yokuthi amazulu ayayikhumbula impilo yomuntu. Ikhona into esazokwenzeka. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Amazwi abantu ayaphoseka le kude. Usefikile umashanela, usefikile usomandla, usefikile umdala wezinsuku, usefikile usonile nanini. Yena yedwa okwazi ukukhumbula umuntu, yena yedwa okwazi ukubheka isithiko somuntu. Jesus. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Zonke izinto
siyavuleka izinto. Haleluya. Izinto nje siyavuleka. Inkosi iyakhumbula ihlazo lethu egameni kaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ababebophila ibopho zabo ziyaqhaqheka egameni kaJesu waseNazaretha. Inkosi yamakhosi iyona esebenza emfihlakalweni, iyasebenza impilo yethu, iyasebenza, iyashintsha izinto, siyakubuka izinto, kuphila inkosi. Shata lamasa, hilaba wasika dashata, hilama saka boshanda rababasi, hilaba basika boda shata. Iyasebenza inkosi, iyasebenza inkosi, iyasebenza inkosi. Idala okungekho ube khona. Ona kama saka boshata, hilaba sika doshata. Inkosi isemsebenzini wayo, ifakazela izwi layo elithi akukho ngeke kwenzeke uNkulunkulu. Umama sha, inkosi yasenzela nje. Inkosi yenza izinto ifuna ukuthi kubuye kuzophakanyiswa i-altar kaNkulunkulu. Sihlabelele sithi siwabonile amandla akho. Hawu. Ola masika dashaka. Hilaba wasaka. Hilaba wasaka. Loyo uNkulunkulu ongasela ongalali. Uyasebenza manje. Yena osungezile. Noma ngabe kuthiwa babekeni kodwa usungezile. Noma ngabe kuthiwa isimo ethini kodwa usungezile uThixo. Mulaka basatha, ungabe usasaba. Ungabe usasaba manje. Kuzobonakala isimanga ukuthi yena lo obeneyinkinga engaka usesizakele, yingoba amaZulu azoyihambela impilo yakho. Alamasika boshaka. Uyinkosi. Ulamasika doshata. Uyinkosi. Uyinkosi yezulu. Ukwazi ukwenza zonke izinto. Akukho okumahlulayo. Noma ngabe yini obhekene nayo ukuthi uNkulunkulu ayikho emahlulayo. Ulamasika doshaka daba. Lamasika boshakada. Ulamandaya lakado shakada. Uyinkosi evelayo. Uyinkosi ebonakalayo. Unguye enguye. Yena ungefaniswa nabanye uNkulunkulu. Uyisekelo sethu. Asimathembe
igama lakhe. Yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla. Phezu kwaleso simo linamandla igama likaJesu. Hola masika dasha. Lazelana amandla igama likaJesu. Linamandla igama lophezu konke. Linamandla naphezu kwalose simo sithethela lona sithi yebo, yebo linamandla liyaphila. Sesathandaza mamdlovu. Makamasika boda. Likamasika badashata. Akesithandazeni bafethu la sikhona nje akesithandazeni egameni likaJesu waseNazaretha. Akesithandazeni.